Yini okufanele siyijabulele ngoJuni 16 noma usuku lokukhululwa Freedom Day? Njengoba umnotho wethu uphethwe abamhlophe. Baphethe umthetho wethu, baphethe izinkantolo zethu, baphethe umhlaba, baphethe amaqembu ezombusazwe kanye nabaphathi, baphethe iSABC yethu nezindaba, baphethe uhulumeni, baphethe amaphoyisa, baphethe nomnotho. Yiba neqiniso, yini okufanele siyijabulele? Okwenzeka ngo-76, ukunganeliseki, ukucindezelwa, ukwahlukaniswa, ukungabi nemisebenzi, ukungabi namizi, isimo somphakathi esimbi, incindezelo embi, ukuhlukunyezwa kwabantu abamnyama bendabuko. Lesimo esisiphilayo siyafana nesikhathi singaphansi kwe-apartheid. Ukuthi manje sihlukumeza ye-ANC. Amakhodesa askaris. Fanele senze okwenzeka ngo-76 sikwenze manje. Sibakhombisa ispirithi sika-76. Uhlelo lwezinkantolo olungamukeli ilungelo lakho lokusebenza ezweni lakho njengesakhamuzi. Ngo-76 balwa ukuthola imfundo engcono njengoba babebona imfundo njengethuluzi lokuthola umsebenzi. Namuhla sinenani eliphezulu labantu abafundile banazo zonke izitifiketi nama-degree. Kodwa sinezinga eliphezulu kunawo wonke lokungasebenzi. Manyalamani lawo. Abantu bangaphandle besebenza emnothweni wethu. Uhlala ekhaya ungasebenzi, uyazi ukuthi akukho hulumeni noma umnyango wabasebenzi ongakusiza. Njengesikhathi sobandlululo. Akukho shintsho. Buza labo ababephila ngesikhathi sobandlululo. Asiyiphambili ngemsebenzi sibuyela emuva. Bathi, ujabuleleni. Zinsuku zonke sizwa imithetho emisha nezinkantolo ezikhombisa ukuthi isakhamuzi siyakhishwa ezweni. Indawo yethu ithathwa abokuhamba. Kuyacaca manje ukuthi sadayiswa yizithunya zekhodesa. Amaphiciphici ayemele abamhlophe. Lokho okufanele sikwenze ngoJuni 16 ukuhlela, ukufundisa imiphakathi, ukudala ukuqwashisa ngalesi sikhubekiso. Ngokuqondile, masihabulisane futhi sabelane ngemibono yethu kanye nokunganeliseki kule simo sasezweni. Bese siba nezinhlelo esizozenza ukushintsha lamanyala. Layisha konke lokhu ku-app yakho ye-ecosystem eyakhelwe ukuqinisekisa ukuthi imizamo yabantu ayikhohlwa. Nokuthi izizukulwane zazikamhlophe ukuthi sifuna ini. Amaphutha esawenza ngaphambili singawaphindaphindi manje. Isibonelo, lokho abantu abakufela, kanye nalokho esinakho namuhla kuhluke kakhulu. Abanye bacabanga ukuthi banelungelo lokusitshela ukuthi sasilwelani. Sibuzeni. Ngoba omkhulu, obaba nomama, imiphakathi yasitshela ukuthi kufunwani. Silwelani. Nokho, badinga ukusibuza, hayi ukusitshela njengabantu abamnyama. Abambalwa kuphela bathola izimali ezingasukumi phansi kodwa salwa sibaningi. Bafa bebaningi futhi. Bala uphinde wakhe ama-selfie, uwafake kuhlelo lwakho lwe-ecosystem ukuze izizukulwane zakho zazi iqiniso. Le vidiyo iyisibonelo senani labafaka izicelo, abakhangela umsebenzi. Abantu abaningi kangaka bafuna ukusebenza endaweni yokudlela. Ikhombisa ukuthi amaskaris awasisisi. Ungavumeli lokhu kube yinto ejwayelekile. Savalelwa ngaphandle imisebenzini ngesikhathi se-apartheid. Manje basitshela ukuthi fanele siqhudelane nabo kufika kuyona le misebenzi engekho. Manyalamani lawo. Kulindeleke ukuthi sikwazi ukuncintisana nabantu bakwamanye amazwe yona le misebenzi enganele. Namuhla u-ANC. Lamaphiciphici asidayisa ekhodesa. Masilwe, yilo nabo njengegenge ka-76 kuliwa namabhunu. Akukho lutho lokugubha. Kodwa isikhathi sokuthatha izinyathelo. Singalivumi lolu bandlululo olusha elisisusa emnothweni nasezweni. Thola i-ecosystem app yakho manje. Siqale umzabalazi weqiniso.